Phela ngiyabonga, ngiyaqala ukuthi ngiwubone umehluko. Bengijwayele ukuy'sebenzisa nje lezi zinto, ikakhulukazi kubantu bokufika, ngoba besikholelwa ukuthi ibona abazokungcono ngoba-ke baye babatshazwe phela. Hhayi, ngiyawuzwa impela, ngiyawubona umehluko futhi ngizwile uma ngisondela kowesifazane omunye ngoba nginesithembu. Kodwa nje kusho ukuthi-ke ngabatshela abafana ukuthi ngizoke ngifike ngoba bathi khona ukugeza ofuna ngikwenze, ngizoke ngifike-ke ngizokwenza lokho. Bathi nganom-2.5 bese-ke ngenza nokunye engobe sengikuthola uma sengifike lapha ekhaya. Engasahlukani nebhasi lapha akadingi ukwenza uthandeke noma sesihlangene futhi babukele emakhaya sanibona sanibingelela nonke babukele emakhaya. Sesihlangene futhi siphethe yena umkhulu la, siyabona uhamba nomkhulu wakhe futhi naye ahambisana naye eceleni naye oyinyanga ubaba uMntungu ababukele emakhaya. Omunye umngane kamkhulu lo babukele siyamazi, simbona emavidiyweni omkhulu ngaphambilini. Ake sibabingelele sibamukele nabo kulona uhlelo lanamhlanje. Sanibona mkhulu, sanibingelela nibabisi, sinjani? Siyaphila balaleli, ngabe nina njani? Hhayi, kuyaphileka mkhulu. Yebo, asithembe nani mkhulu ukuthi nisiphathele futhi ezinye iy'ndaba namhlanje nomkhulu, ngoba mkhulu ababukele emakhaya balindele ngaso sonke isikhathi mkhulu ukuthi uzohlezi usiphathele iy'ndaba ezimnandi mkhulu. yebo, ngohlezi nje ngimphathela. Yebo. Ngoba phela abantu baxakekile. Yebo mkhulu. Kungebona abantu kuphela, nabamhlophe nomandiya namandiya axakekile, namakhalathi axakekile. Bonke labo bantu baxakekile. Isho iPakistan mkhulu. Isho iPakistan uqobo lwalo nalo luxakekile. Yebo. Njengangena nje namhlanje ngithi hhayi ziyakhala. Yebo mkhulu. Sikhala ngempela, sikhala kakhulu kubi. Ziyakhala mkhulu. Ngoba abanye bayaphika. Phela ngiyabonga, ngiyaqala ukuthi ngiwubone umehluko. Bengijwayele ukuy'sebenzisa nje lezi zinto, ikakhulukazi kubantu bokufika, ngoba besikholelwa ukuthi ibona abazokungcono ngoba-ke baye babatshazwe phela. Hhayi, ngiyawuzwa impela, ngiyawubona umehluko futhi ngizwile uma ngisondela kowesifazane omunye ngoba nginesithembu. Kodwa nje kusho ukuthi-ke ngabatshela abafana ukuthi ngizoke ngifike ngoba bathi khona ukugeza ofuna ngikwenze, ngizoke ngifike-ke ngizokwenza lokho. Bayaphika abanye, sebeyivumile induku, abanye kodwa induku bayaphika bathi ngeke yenzeke into enje. Ayikazi yenzeka ukuthi umuntu engathi edalwe uNkulunkulu, uDube yena abuye amakhe ngeyakhe indlela. Yebo. Kwenzeka into ayithandayo. uDube uphethe ivuvuzela, i-AK-47. Ukuthi uma ukuthi wena unenduku emfushane, uNkulunkulu wakudala ibe mfushane, uvele nje kancane ikhinqi. Yebo. Ngithi mina ngiyalikhipha ikhinqi ngaphandle, iphume ngaphandle induku, ngoba phela isuke ikhona ingaphakathi. Yebo. Mhlawumbe nje wena umkhulu manje nangesidumbu, induku iyehla. Yebo mkhulu. Ishone phakathi. Yebo. Mina ngithi mina ngiyakwazi ukuyikhipha ngiyakhe ibe nkulu, ibe yinde futhi. Yebo. Yebo, ngiyikhipha mpela, ngiyikhiphe induku, ngiyikhiphe ibe ngaphandle, ukwazi ukujabula. Yebo. Ngoba phela umuzi uyafa uma usewukuthi wena induku ayikho. Yebo mkhulu. Ungaqonywa nayintombi iqomise kwembili, intombi mesiyabaleka ngoba manje na awukwazi ukuyijabulisa kahle. Ney'ngane zongayithola-ke uma kunjalo. Kodwa-ke naku-ke manje induku ikhona. Yebo. ekhuphula induku ikwazi ukusebenza. Iyona lesi ngiyibiza ngokuthi mina ivuvuzela, umkhulisa nduku.
Yebo. Siyigalantile impela uma ukuthi awunalo ithemba ukuthi iyenzeka lento. Yebo mkhulu. Ngingakwazi ukukunika uhambe uyisebenzise ngoba isetshenziswa nje iy'nsuku eziwu-4. Emva kwa-4 days ube usuyibonile ukuthi nayi lento ikhona iyenzeka, bese uyabuya-ke uzongikhokhela imali yami. Ya. Yebo mkhulu. Uma futhi-ke uthathe kanjalo uzokhokha imali ethe ngaphezulu kancane, hhayi kakhulu kodwa kancane. Yebo, yebo. Injalo Ungakholwa. ngoba phela bowungakholwa sesisebenza ngegaranti-ke manje Yebo mkhulu. ukuthi ithathe-ke phela uhambe-ke uyisebenzise. Ngegaranti-ke leyo-ke uzofaka imali engaphezulu kancane. Yebo. Ya, baningi abantu abakhalile bethi ngeke kuyenzeke lento. Yebo. Lento kuyenzeka ngoba kukhona abantu abanenduku emfushane nje engaka bengiyilinganisa. Yebo mkhulu. Ngiyayikhipha-ke mina iphumele ngaphandle. Wena-ke uzoyibona-ke ukuthi okay, ufuna usayizi ongaka noma ongaka. Bese uyama-ke ukuyigcobisa. Yebo. Ya. Ukhona-ke lo munye umuthi okowesibili. Sesiyayivala ime la ikade ikhona la kulo sayizi wakho. Yebo. Ime la ekade ikhona. Ingaqhubeki ukuthi iye phambili noma ihlehlele emuva. Yebo. Bese ivala ukuthi ayimeke la ekade ime khona futhi-ke uyowuchamela emgodini la ngifake khona umuthi mase uwuchamela khona-ke ibe isima nje iba ngaka. Ibe lo sayizi owufunayo mkhulu. Ibe lo sayizi ofuna uwena. Yebo. Impela sebejabulile baningi sebejabulile ukuthi hawu kanti uDube yena uphethe lento ebekade engayikhulumi bungayikhulumi ngani. Abanye-ke bayakhala-ke bathi hhayi ngeke kuyenzeka into enjalo. Naye-ke lo othi ngeke kuyenzeka into enjalo akasondele atshele ukuthi iyenzeka. Yebo. Abuye khona ayibonele yena mese iyakhomenta. Yebo mkhulu. Asho ukuthi ngiyibonile lento. Ivuvuzela. Yebo mkhulu. Ya. Manje mkhulu sicela usichazele mkhulu ukuthi ngalesikhathi usubanikezile-ke abayidingayo mkhulu bayisebenzisa kanjani-ke mkhulu-ke nayi-ke manje sebeyitholile-ke mkhulu sebefuna ukuyisebenzisa uyisebenzisa kanjani mkhulu? Ake sibongeke ngoba umbuzo wakho ube muhle kakhulu mina cishe ngakhohlwa. Yebo. Uyayigcobisa ngoba lo muthi wamafushana. Yebo. Uyayigcobisa mese uyayikhuhla, uyikhuhlise kwepeni elingafuni ukubhala ligodola, uyikhuhle kanje. Uyikhuhle ngokuyidonsa, uyikhuhle. U-4 days nje iyona garanti leyo. Uma ngathi ijombele ku-5 days koba ayisasebenzanga. U-4 days isiyenza into yayo. Manje mkhulu uyikhuhla kubalulekile mhlawumbe ukuthi uyikhuhle mhlambe kabili ngosuku noma kanye ngosuku uyikhuhla kangaki mkhulu? Uyikhuhla kabili ngosuku. Ekuseni ufuna uqala uhambe uyogeza bese ubuye uyayikhuhla. Okay mkhulu. Nantambama futhi ugeze bese uyayikhuhla. Yebo mkhulu. Hayi siyezwa-ke mkhulu, hayi mkhulu kuhle mkhulu ngoba phela abantu abaningi mkhulu bahluphekile mkhulu bashiwa bafelwa imizi mkhulu ngenxa yale nkinga lena mkhulu yangaphambili mkhulu. Ya kunjalo impela. Yebo mkhulu. Dr. Dube lana akuchaze la kumuntu osekhulile nje mhlawumbe ongangami ngoba kuyenzeka ukuba kuba khona abantu kade bengayazi lento aze akhule umuntu abe mdala. Ngangami kanje enale nkinga ukuthi induku yakhe imfishane ngalo nje. Usengalunga yini umuntu osekule minyaka esikuyona? Ya ulunga kahle kakhulu ngoba nayo induku yakhe isuke ingaphakathi. Lo muthi lo uyikhiphela ngaphandle. Ngakho kuyishuka lo nje kade ngilinganisa nje. Ngakho kuyishuka lokhu. Nosemdala iyaphuma. Induku-ke ayibi indala induku. Ihlezi isebenza nje uma ukuthi ifuna mayisebenza ayipheli induku. Indoda ayipheli indoda ihlezi kuyindoda. Yebo mkhulu mayisevisa kahle nje mkhulu. Uma uyisevisa kahle indoda ayipheli. Yebo. Izibe nomnyaka o-8
kunjalo mkhulu. umama esakhulelwa Yebo. noma omakoti besakhulelwa Yebo. izibe no-8 years indoda iphile. Yebo. Umkhuhlane lo owenza ukuthi ungabe sakwazi ukwenza izinto kuwumkhuhlane lo. Ukukhula mkhulu. Kanti futhi ukuziyekelela nje kukhona ukuziyekelela ukuthi hhayi mina ngosha kwacima ukhathale ukuthi hhayi kunjalo nako ukuyiyekelela futhi kukhona. Yebo. Yebo. Mhm. Hayi mkhulu, ake sibonge mkhulu ngoba sebezwile ababukele emakhaya ukuthi uyagaranta and ukuthi abakhiphe oyedwa mkhulu ozithembayo othi yena uthi cha uyaphika. Yasondele ezelana mkhulu naye sizokwazi mkhulu ukuthi sikhiphe yena njengofakazi kwabaphikayo mkhulu. Ngingakwenza nokuthi kube mina ngumshukayo ahlale ekhaya ngumshuke ngiyibonele kwamina ukuthi nangu ngoba kwenzeka omunye umuntu ithi noma into isiyenzekile agcine ethethe naye ayenzekanga leyo nto. Ngumshuke mina ngize ngumqeda aphuma ekhaya sengumshukile. Yebo mkhulu. Bese right. Yebo mkhulu. Ya ngakwazi mkhulu, siyabonga kakhulu mkhulu osukwini namhlanje ukuthi sibe nani futhi kulona uhlelo lolu. Mkhulu sibonile abantu mkhulu bayakhala kakhulu futhi ngengadla nentelezi mkhulu i-3-in-1 mkhulu sike sabona mkhulu abantu bayakhala kakhulu ngemisebenzi eyimphumela mkhulu. Hayi imphumela i-3-in-1 mningi kakhulu. Yebo. Ingakho ngithi lezi nduku engiyiphethe ukuthi i-3-in-1 ngizophatha le i-AK-47. Yebo. Lezo nduku ngiyibiza ukuthi ngizamagolide kumina ngoba yizona eziphuma phambili kakhulu. Yebo mkhulu. Ngoba i-3-in-1 phela yakho umuzi. Uma ufulathelwe idlozi usho ukuthi umuzi lapho awusekho. Uma ngizogeza nge-3-in-1 nje uhlezi right umuzi uyavuka into zakho ziyakhanya. Lento engiyibekayo izinto ezakho umuzi uma ungase uyithole zizombili lezi zinto umuzi uyakheka uye phezulu ngoba noma ungawakho umuzi phela kodwa uma ungazi idlozi lingekho ubhedile. Uma ubhede ukuthi usuwakhile umuzi ivuvuzele ibhede ushola phansi umuzi uyachitheka umfazi uyabaleka. Okusho ukuthi wena sekuphelile futhi ngawe. Kuphelile ngawe. Ayizabonga kakhulu mkhulu. Asithembe futhi nange-video ezamkhulu osiphathele indaba ezimnandi njenganalezi mkhulu. AK-47. AK-47 ibuvuzela mkhulu. Ibuvuzela. Yebo. Soba ngishaya isigubhu ngide shaya amathambo shisa impepho ngikhiphe indaba zabo ngikhanyisele gogo Ekasahlukana nekhaya.